Isimo besishubile ekhaya elisha ekuseni kwathungelwa ngomlilo ibhasi elilodwa kwaGolden Arrow kanye nelilodwa laMyCity. iSANTACO iqhakanisile nalolu dlame. When something of this nature happens, there are other people who take opportunity, and do their own thing. So by saying so, we want to distance ourselves from what is happening. Iziphathimandla zithi lenhlangano kufanele yazi ukuthi kungenzeka kube nodlame uma ubize isiteleka. I think it's time to test whether the leadership of SANTACO are civilly liable, as we had legal action against the EFF and others who publicly called for on social media and otherwise for protest action. When those protest actions turn violent, you are responsible for it, whether you like it or not. eDelf, Amaphoyisa athola amabhomu kapetrol ayishumi nantathu etekisini. In the minibus, they discovered 13 petrol bombs. All 3 suspects between the ages of 28 and 32 were apprehended. They are expected to be charged in terms of the Explosives Act and will appear in court in due course. Imizamo yokuduna ibhasi lakwaGolden Arrow iphuntshiswe amaphoyisa. Manje amabhasi lokushina asebenza eqashwe amaphoyisa. Bekukhala ibhungane erenki yamatekisi ekuseni, abagibeli kudingeka ukuthi bazame ezinye izindlela ukufinyelela lapho befuna ukuya khona. The buses are expensive before 8 o'clock, so it costs a lot of money. iSANTACO ithi izomisa lesiteleka uma uhulumeni wesifundazwe evuma ukuxoxisana nayo ngokumiswa kohlelo iBlue Dot.